likaJesu, ngicela lapho khona khona ufun uvule incwadi kaDaniel chapter number 6, siyoqala kufunza from verse number 19 egameni likaJesu. Jesus. Jesu langa lomphefumulo akumnyama. Daniel chapter number 6 from verse number 19 egameni likaJesu. Sihloko sithi Daniela emgodini wemabhubesi. Daniela.